Kanti ke esivuke nazo namhlanje indaba zithi owayezenza inyanga ezishaya sanyangana ethi umkhwanazi akalalanga ubusuku bonke bayizolo ushaya impela ikhathi zabo 4 ekseni esesegeyithini kwaKing Bhaka eyoxolisa uthiwa ke ubeguqe ngamadolo exolisa njoba senimbona nje esecuphele laphana esitulweni ubeguqe ngamadolo njoba nimbona nje uvuka phansi ngedolo njoba ecuphele nje ehleli kulesa situlo exhawulana nayo inkosi yakhe uKing Bhaka. Ake simbongeleke lo mfana wakwaMkhwanazi othathe uKing Bhaka ngokubhayiza kwamzela ngobuso bese ngikhipha isiyalo ke kuzo zonke kubo bonke nje abafana abayitshela ukuthi bayizinyanga ikem lezi odoti laba abahlangene ngokuqola abantu dize communicate zenzo live zithi zona zihlola online zihlola ngo touchline zihlola amasimba ziqola abantu khiphakele simemezela ukuthi nina abafana nonke ngokuhlangana kwenu kuyomela ukuthi niphinde futhi nihlangane kanjalo nihambe niyoguqa ngamadolo kwaKing Bhaka niyoxolisa ngoba izinto zenu zibophene njengamanje nadelela umuntu wrong nadelela uBhaka yabona nangu umfana uyibambe ngezandla zombili inhlanhla wahamba wayoxolisa akalalanga after ulive kaBhaka wayizolo lo mfana akalalanga bafowethu u4 ekseni umshayele kwaKing Bhaka esuka le elokhuzeni esuka le eMtuba majina nje eMtuba kude kangaka kodwa u4 bese kwaKing Bhaka. So bonke ke laba abanye abafana abazenza inyanga bagcwele la ko TikTok bagcwele ko Facebook bagcwele ko YouTube bathi bona bayizinyanga besidakelwa ngithi mina ningalingi nixabane noKing Bhaka nizoyinyela niyazwa zisha kade shaya Bhaka.